Indaba yeqiniso, indaba yeqiniso, indaba yeqiniso. Awuloke in lapho. Induku enhle igawulwa ku Facebook. Akusoka lingena status or an update. Iphoke iphokayo engayiphoki ayi-ignore. Hamba juba bazokurequesta phambili. Menda uthunyelwa nge-friend request. Isala kutshelwa sibonwa ngokublockwa. Inxeba lendodwa alishayelwa u-I like. Umuntu ngama-invite wakhe. Indaba yeqiniso. Indaba yeqiniso. Le eyobuso bencwadi. Password yomuntu umhluzi wempisi alufakwa on my wall kuya name. iFacebook yakha futhi yabulala. Wonke omakhwapheni baphelela ku inbox. Ezinohlonto zosithola ebondeni. Nolungenadosi liyakwazi ukucomment. Isina muva liyaphuza ukuthola abangani. Zoluza umshado.